qale wathatha iveni, wathatha i-BM, wathatha i-gown, wathatha umpedi wakhe, usufuna ukuthatha umfazi wakhe manje. Awugcini lapho uyamkhokhobela ebusuku melele uyahamba lale mangikutshela ngiyahamba ngendlela kamfowethu ngiyobheka usimo ukuthi kanjani okay wena mengabe usiza umuntu wena uyamthinta wena because kwi-email usesibhalelele ukuthi kukhona usuku wena owampansa ngale washo izitshu wamfica emekusinki wamthinta izinto ukwenzelani lokho uqonda ungitshela ukuthi wena kumele ukuthi kube khona umfana wakamakhelwane ozongena ukhona kini. Ngitshele mase ku-ready. Siphinde sibingelele imbukelo yohlelo silungisa umjolo ey'ndaweni zonke lapho nisibukela khona. Njengenjwayelo, igama lami nginguDlala Matifane and I am the next big thing in South. Uma ukuthi uyaqala ukubukela njengamanje, ungakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde futhi share i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uma ney'nkinga ezithinta umjolo, si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. But before asifike siqale sikhuleke sithi uNkulunkulu kaMatifane asihawukele. Mase zenjalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle nesikhathi somjolo asibangene. Siphinde sikubingelele sikwamukele imbukelo yohlelo silungisa umjolo. Yazi-ke masihlele kanje phansi suke sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezithinta umjolo la eNingizimu Afrika. Mhlampe nawe uyabuka nje njengamanje uyabona ukuthi umjolo uyakuyisa ngendlela eyisimanga. Ungasi-email to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. But for now, let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. By using that promo code, uyakwazi ukuthi uthola ama-benefits amaningi kakhulu atholakala lapha kwi-app yakho yakwa-EasyBet. I-download ube nayo mase-ke uyaregister while you are betting. Eceleni kwami khona umfowethu esinaye sokhuluma naye just to find out ukuthi ungubani wakabani, kungani ezithole lapha namhlanje kanye nokunye okuningi ngomthinta umjolo. Mtaka baba, uyaphila qhawe? Ngiyaphila mfethu. uMatifane lona. Bongani Chonco eMthwalume mfowethu eSouth Coast kunjalo nje nangami nabangapha eSouth Coast nini. Mfoka Chonco nalo uhlelo mfethu lokuvakashela namhlanje silungisa umjolo and uzitholula namhlanje ngoba kunenkosazane naye yakwaChonco uZinhle ithi yazini aningilandeleni lo mbhemi wakaChonco nimbeke la ngifuna ukuthi qaphqaphu naye uma uthi uZinhle kaChonco usho uganele kwaChonco noma mhlawumbe isibongo sakhe ngoba akekho umuntu wenkosazane engilaziyo ngaphandle kwankosikazi kamfowethu. Ngifuna ukucaciseleka lapho ukuthi mhlawumbe ngabe uZinhle bewuyintombazane nje seceleni ngoba ngideka anginazi umuntu uZinhle mina mfowethu kwi-history yami yokujona. Okay, shuthi ngimangazwa nje namacamera-ke nje sibeziwayo ukuthi lolu hlelo futhi engathi okunye ngingazele kubona ukuthi ngibenywe kanjani phezu kwalezinto. Imake ngabe yamsambisana. Wena uZinhle omaziyo umkamfowenu uyishayeza phelele umfowenu. Yeah, unkosikazi nje wakhe. Ubudlelwane bakho-ke nomkamfowenu buhamba kanjani? Nayi unkosikazi nje khona ekhaya ngathini akukho simanga esitheni, akukho ngcabano engathi mhlawumpe ngingayibeka kodwa nje ubudlelwane nje bokuphilisana njengabantu bomndeni njengoba umndeni wonke. Uma uthi niyaphilisana i-relationship yenu njengamanje mhlawumbe kusiphi isimo because njengoba ebhalele thina kusho ukuthi khona inkinga ekhona phakathi kwenu wena nje ngokubuka kwakho nomfazi kamfowenu yonke into ihamba kahle? Mina ngokubuka kwami mfowethu ngingasho nje ukuthi into ungenzeka ukuthi ihamba kahle mhlawumbe kukhona akafuna ukuyindaba ezinto afuna ungilethela zona ngoba phela bewokhona nje iy'nsolwane esike saba nazo ekhaya ukuthi kungenzeka ukuthi sabantu abacishe ngokuthandana into kanjalo. Manje
into engayithi mhlawumbe iyangimangaza ukuthi ezengilethela kumakhamera ileyo nto nje engimangaza futhi. Imake mengabe uthi kuney'nhlolo zokuthi niyathandana, wena ushele yena noma yena ukuqomile noma bekuyiy'nsolo nje ezingatheni? Mfowethu ake ngichazele kahle-ke, ngiyabona ukuthi mhlawumbe uyadideka impela. Into yokuqala mfowethu, unkosikazi wami mfowethu lo uhlala nami ekhaya. Mfowethu akaphathekile, usesibhedlela, ulokhu ephila ngezifo elokhu zimvuka egazini. Umuntu nje ophume ngene esibhedlela. Ngisho kanjalo, umuntu ophume ngene esibhedlela, futhi nesimo sakhe odokotela sebeshilo ukuthi sibi. Manje njengomfowabo-ke mina ngikhona ekhaya, so ubudlelwano bami nomama lo kaMajozi uthi unibhalele la ohlelweni buhle nje ngale ndlela yokuthi siyaphilisana ukuzama ukuqhubeka ekhaya ukwakha leya mfudumalo njengoba umfowethu ekhona esesibhedlela. Ukuthi noma kuqhamuka iy'hlobo kodwa zifice umuzi ufudumele, sikhona nathi phakathi. Mfowethu, okusho ukuthi ugade wena umuzi kababa. Ungayibeka kanjalo, ungayibeka kanjalo. So kuze kuba khona iy'nsolo zokuthandana mhlawumbe iqhamukaphi emphakathini, ebantwini, ekhaya, emndenini? Uyazi abantu bahlezi bekhuluma futhi banakho lokho ukuthi hhayi lo ndoda usefuna ukwenzani manje ngomfazi kamfowabo, yabo. Kodwa-ke njengomuntu okhona ekhaya nami angeke ngavuma ngomfazi womfowethu ukuthi ethathwe abanye abantu kodwa ekhishelwe iy'nkomo, wacaca, wagida ngokwesiZulu. So manje leyo nto mina njengomuntu owumZulu ngiyakwazi ukuthi umuntu owesimame uma ngabe segidile ekhaya futhi kuwumfowenu, so kuye kwenzeka ukuthi uma ngabe kukhona insizwe khona isiqinile njengami ukuthi hhayi ayingene ey'nyathelweni zakhe noma ingene kulesi bazi kamfowabo ukuze iqoqe konke nje ukuthi okwayingxenye noma amafa, ngisho kanjalo, noma okuyizinto zikamfowabo ukuze zihlezi zikwi-order, ngisho nje kanjalo. Sure. Kodwa njengomZulu nami ngazi ukuthi izinto ey'kanjalo zenzeka mhlampe mengabe ngishona mina then wena mase uyamngena-ke umfazi kamfowethu. Angikaze ngezwa kuthiwa kuyenzeka kusaphila. Phela futhi angeke sakunanaza futhi ukuthi kuyenzeka lokho, kodwa manje okunye uma ngabe ubona phela ukuthi uvele umfowethu usewumuntu obuthaka kakhulu, kukhona-ke namakati la nezinje ezilindele ukuthi zidle iqatha uma ngabe zilibona ukuthi like usemncane futhi umuntu ongibhalelile ukuthi angizela. So manje okwami ukuthi ngiqikelele njengomfowabo ukuthi hhayi yonke into isesimeni. So ngaphambi ukuthi nje eze ethi uyadlula umfowethu emhlabeni, cha, angiqikelele kusemanje naye ebona ukuthi hhayi le ndoda noma ngihamba kodwa khona umuntu engimshiyile ekhaya umfowethu engingamthemba ngomuzi wami, engingamthemba ngekhaya lakithi, konke kanjalo. A quick one, mhlampe before simlande umama simbeke la, wena-ke uyamthandani kanti umkamfowenu? Futhi phela manje usungibhalele khoneni. Cha, ukuthi ngibona mengabe sikhuluma inkulumo yakhe ikhombisa ukuthi uvele inhliziyo yakho ngathi sithathekile. Khona mfowethu ngiyamthanda phela unkosikazi kamfowethu, lokho angeke ngakufihla, kodwa hhayi ngalokho ungaphezu kwalokho. Ngiyamthanda njengoba unkosikazi kamfowethu futhi ukhona ekhaya. Nanokuthi umuntu onginakekelayo njengomuntu nami ukhona ekhaya ungakagami. Okay. Ukuthi hhayi wena muntu engithi uma ngithi makoti kuku kanje esheshe igxume. Sinoloku kubambisana ubudlelwano bethu nje bukanjani. Hhayi mfethu uqedile ungethole. Mhlampe-ke mfethu umbuzo nje engakubuza wona okugcina, uready ukuthi umbone umama uzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena? Ngingathokoza futhi ngicathi ngizela ney'ndaba ezinhle nami nginakho nje lokho emqondweni ukuthi hhayi uzongijulisa, angisho kanjalo noma hhayi uza nalento engifuna ukuyizwa. Yani khona ufuna ukukuzwa. Hhayi uqedile mfowethu, asimlinde umama. Mfowethu uyezwa-ke mbukele ukuthi iqhawe khona elifuna ukukuzwa kumama. Khumbula-ke labantu abathandani ngokusho kwamfethu. Kodwa siseza-ke nomama sizwe isayidi lakho ukuthi lithini, abathandani labantu, umuntu nje kabhuti wakhe futhi nakhona not just umuntu, umkabhuti wakhe. So sizobona namhlanje ukuthi yini le ngaka abafuna ukuyilungisa ngoba phela thina sijwayele ukuyilungisela iy'ndaba zomjolo. Ake sibone-ke namhlanje ukuthi silungisane, ungayindawo. Mina nethimba lami siyolanda umama simbeke la mase siyakwazi ukuthi sikhulume naye. Ya dadewethu, uyaphila mama? Ngiyaphila. Hayi siyaphila, siyajabula nje ukuthi uhloniphe uhlelo uzokhuluma nathi ngemumva kokulibhalela. Njengoba ucelile-ke mama uthi asikulandele nansi inkabi la umfo kaChonco.
ngoba ufuna ukuthi uthi ukukhuluma naye ngoba ayi khona nezinto ongayiboni kahle manje ufuna uku-addressa some issues. So ngithe mengikhuluma naye waveza ukuthi niyazana futhi ni-right nobabili. So ngifuna ukuzwa nawe-ke mhlawumbe isayidi lakho. Ukhulule mxolise mfowethu. Ngibingelele Majosi. Bengazi ukuthi umuntu osekhaya bengaze ngibizwele kula makhamela kanje. Sokukubi kanje. Ngisazi ukuthi icala ngabe lona liphi kodwa-ke ngiyazi ukuthi ungiphethela okuhle. Ungeke wavele wangibizela nje la komjola bani ungangiphathele engingafisa ukuzwa. Ngaphambi kwalokho-ke nje mama uyazi abantu besintu ekhaya indaba yokubizelana kwamakhamela ukuthi usuzohlala la uxoxe indaba zasekhaya kanjani manje futhi kunjalo uqinisile abantu mana bathini nami ekhaya ngisizamile isinto ngiqale ngaso azange ngivele ngigxume ngize le makhamera cha bekusakuhle ngihlezi nalensizwa siyaxoxela nje nami ngiyambekela ngoba phela usuvele udalile udaba lwakhe le jongo leli ukuthi hayi sinenkinga kanje nanje kodwa manje ngimangaza ukuthi kuze kwafika kulesi sigaba sokuthi wena uzugijima impela nje ukuthi hayi usuhlulekile baleke unqamuka izinyawo impela uyofuna usizo kude kanje ngiqale ekhaya lolu daba ngiqale ngawulibikela uma nobaba ekuhambeni kwami ngiyekubona ngabona ukuthi ngathi banokulazi futhi baligcoba ngeenyawo nje abafuni ngisho kufanele belazi kufanele belazi phela ekhaya ngithi abazazi phela lapho nabo usho ukuthi ubagcoba ngenyawo ngoba baletha la nje ngilwela umshado wami ngilwela indoda yami nayo lelo impilo yayo esibhedlela manje umuzi wasekhaya wona ubeka kuphi la umuhle futhi mengabe ubhekile umuzi usigadile nathi ngelihlo kodwa lamfowenu lokuthi umfowenu usaphila usazophila futhi usakhona wena ngiyakubona ngokwakho usumbulele wena enhlizweni yakho usubona ukuthi akasekho usumbulele sangisaba ngisho uyombheka wedwa ngikhulileke mina mengabe hambe nawe esibhedlela uyanginuka ke manje ukunginuka phela uyakhumbula ngalela la ukunginuka lokho kamanje uyakhumbula ngalela la ngalalela khona ubani esibhedlela phezulu sifuba wena wakhuluma nonesi wathi kulungile kamajozi uzube neshock wangathi ngoba kulungile kamajozi kanti cha wena ufuna lale khona uzongiphatha lo wa chocolate nezimbali usunenkani impela shuthi ukuza la kukwenza ukuthi ube nenkani impela kumenza wakwazi ukubhodla wakhululeka cause ekhaya ngikwazi animdedeli ngiyele nsizwa ukuthi kahle ngoba ngithi ngichazela ukuthi ngilethele la ukuthi kube yiyona engichazelayo kwisichazelo sobabili ukuthi sizele uyachaza nje ukuthi wena ufuna ukumngena esaphila umyeni wakhe isibindi esingaka wena ufuna ongaphandle hayi akasho usaphila uyabona nje ngihlezi la kahle bengibekezelele nje lo shidi ngisho hayi okokuqala ngoba vele isikashana bengingazi ukuthi kusazodonsa kangaka mina beyitshe uzongibuza nje ngihlaba imibuzo emibili ngihambele ngafike ngishiya yonke into yasekhaya ngizohlala la ngihlalela ukuthi ikona usuqwana namagawuni akhe mawufika endlini mina ngisalali ngisho ekameleni lethu mina ngisakwazi ngisho ukungena ekameleni lethu wena ukoloza khona usuke ulinde ukuthi ngilale nawe lapha ekameleni usuke ulalelani kwasemzini wethu engekho umfowenu usuke uzogada bani ngoba phela ungasibheka thina usigade bese uyahamba hayi ukuthi ulale uyaphi engekho umuzi lo okaba kulungile kodwa banendli yabo wena unesibindi sokongena endlini kamfowenu ufike ufuna ukulala nonkosikazi wakho ungcolile man sisi uqaphani uqapha ngani wena moqapha ngetotolozi wena yonto yenza le ngicela ukutshela nje ngilelo lebusuku ngo2 ngizilalela ngizipholele ngizilalela ngimaphuna ngiyaphaphama nanga umuntu ungibukile ebusuku ngo2 umbuka ngathi mengimbuza ukuthi yakho bezoboleka i-charge uzobazi ngani abafazi bayakwazi ukweqa ebusuku eqe yaphi emzini yabona yedwa engakwenza ephume yami umeleni ungibona unokwanda wangitshela ukuthi uphumile ebusuku ngelinye ilanga wawukuphi ngeke bangani bami kanti mina ngisenaye yena umngani yini lo xoxa nabangani ngekhathi zobusuku wedinga usizo lwami umngani wami ngaleso sikhathi lalela yabo bengazi ke mina sisafanele ngireport kuwena ngisho ngimngani uyakwazi ukuzoreport kulezi insizwa ukuthi zizongilanda inkinga ngoba wena nawe ngisho ngafa bheka ngeke hawu futhi usazophila ke owami umkhonyana ngeke mina ngithandane nawe ngisho uthi uyindoda yokugcina khona engakutshela khona ukuthi uzobona phela ngani uzobona ima wena uzobona ngiyakutshela kodwa mina khona mina ngisoze mina ngasana nawe lo muzi usazoma nje ekhona ubafe ngekho uzoma vele uzoyimisela yena nezingane zakhe ngizoyimela yena nezingane zakhe ngiyisebenzela mina ngisolela uthi
Sasingakuthathela ukuzochoma la thina kithi sasikuthathela vele ngafika nani Mangabe ubasephelelwa amandla naye ufuna uqhubeka kade uwakho Ima- umuntu. wena uyanini emsebenzini ulugolozela iy'moto zakhe nje usukwazi ngisho ukudroba ngisho i-BM lakhe lela ngalithinti noma inganjani wena wehlana Ngiqaphe lowenyuka zona lezi imoto ukuthi wena ungathathi uzise kubafowenu lapha ubani ekini. wasisinta i-BM lakhe Weka beliyi-right iveni ubani okuse-BM-ini nje le ndoda yami ubani imoto yakithi le imoto Ha, yethawu ha. iveni selixaye ngani lixaye ngani iveni ngoba ngoba wena umsebenzi ungasekho ngathi angithathele eseduze Ima- Manje we- uqonda ukuthi wena usungibalela ngemoto zakithi uqale wathatha iveni unkosikazi kithi uyiqokelani igawuni yakhe Ha, ha, ha. usuqwa ngisho ama-slippers akhe Eh. ulala embhedeni wethi mina sengilala kwi-spare room manje ngenxa yakho wena ungigulisa Oh, kakhulu okay ngizokukhulumela mina mama khululeka uqale wathatha iveni wathatha i-BM mfowethu. wathatha igown Yeah. wathatha umbhede wakhe usufuna ukuthatha umfazi wakhe manje awugcini lapho uyamkhokhobela ebusuku kumelele Akhona ukhokhoba lokho uyahamba ukhokhoba okunye. yabo lale lalela Ngiyahamba ngendlini kamfowethu ngiyobheka isimo ukuthi sikanjani. Okay, Yikuphi lapho okay, udinga ukuthi ngisize khona okay. njengomuntu nami njengomfana Wazongisiza ukhona. Okay wena mengabe usiza umuntu wena uyamthinta wena cause kwi-email usibhalelele ukuthi kukhona usuku wena owampansa ngale washa izitshu wamfica emekisinki wamthinta izinga ukwenzelani lokho Shuthi uqonda ungitshela ukuthi wena kumele ukuthi kube khona umfana wakamakhelwane ozongena ukhona kini. kanjani angithi ukhona umfowenu ukhona umfowenu Ukhona kodwa ubuthaka ngoba ngishilo ngathi uphila ubuthaka shuthi wena kunokube wena Uthenga induku wena kamajozi. hayi ingaka umpansa nje Yabona ukukholwa ngibona ngathi usakulahla. hayi bo ungashaya bani obekuzami angizwani akuyena umfazi wakho lo obekungizami Umfazi kamfowethu. manje ungenapho wena Funa ngiqikelela ukuthi yonke into nayo nesimo sakhe sempilo sisezingeni. uright umuntu ogulayo Ngisho indlela umfowenu kophatha funa bese lokungiphansa kona impilo kumpansa wena umphilisa ngokumpansa wena nathi ishayini uyigqokile ishayini engangimthengele lona. Kodwa uqonda ungitshela ukuthi kudala ungakayiqali kwale ngqondo yakho Oh. nangazi mina ukuthi uwumuntu oright Waqa- onenhliziyo enhle nje ngazi ukuthi nami uyaphila bengazi kamajozi okholwa bengazi ukuthi azongilethela ezongikhuluma izinto ekanje. kade waqala ukucubuza amagabane Hayi, Angazi, phela siyophelela empantsweni le nto. esikhuluma ngawo. Mfethu, Asikhulumi nje ngehle. lalela mfethu umfowenu uyaphila akashonile and hayi nanokuthi mhlawumbe uhlala isikhathi eside umuntu ophuma engene esibhedlela Usangamthemba kanjani ukamajozi wemfowethu uma ngabe ebona umfowethu ngoba phela ngiyakutshela sekuyinyanga ezithathile kwizisithupha manje ukuthi ephume ngene ebhedlela. okay wena yini akuyenza ukamajozi osho ukuthi uyafeba noma ungcolisa umuzi wakini Ngoba ngisho wakwambamba nendoda ingane indodakazi yethu le ndawo nokwande ngimsho. Uyena wangazi hayi ima ima wait before uqhubeke nenkulumo ngaleso sikhathi ngangosiza umngani wami wena uyahlambalaza kahle kahle ekhaya. ubani engabanjwa naye ubani engabanjwa naye ubani wakwabanjwa naye Iphi indoda Ukamajozi akudingeki ukuthi ngize ngithole ubufakazi bokuthi hayi naku and- zakhe oh. uzongitshela ukuthi kahle kahle wena uyakwenza njengoba wena ungelusa ngisho ngithi ngiyoluka ngibona ngawe sosivumbu angisakwazi mina ngisho ukuzenwaya wena Uqinisekise, uyangelusa yonke indawo uqinisekise. engiyakuyona hayi bo mfethu Qinisesa lo mkhuba owenzayo ukuthi ngempela lokuluka othi uyokuluka ikhona nomsebenzi wakho. kube kodwa nje wazifundisa ukuvuka uyofuna umsebenzi washela ube baba nempilo yakho nje washela Akaba waba nje- nentombi yakho ngaba ulandela umfazi Ngaba kamfweni nje- esaphila Ukamajozi kahle kahle naye uyabona ukuthi sifanelene futhi. Ah. Kodwa manje uyabona ukuthi kahle le nto uyayiphika uyabona nawe ukuthi kahle kahle ithina ngoba i-wrong umfweni uyaphila mekuwukuthi-ke mhlampe kumele angenwe mekuwukuthi uyashona ubhuti lomdala abekho nabantu abangamngena kumele angenwe wena Cha, imina phela olandela umfowethu. Imina olandela umfowethu akufuna uze kulokhu kulandwe izingane ezemva kwami ngikhona. hayi bo uhlulwa yini Hawu. uzitholele yakhe intombi Benginawo amaxaba. uphi pho umaqaba Wakhala ngabona ukuthi wawunesikhwedlana ngathi hayi bo ungenaphi ungenaphi Hayi, ngithi umaqaba akamphathi noma kahle kahle kuhamba kahle Mayengibona la lakho Hayi, nginesikhwele somuntu wakho mfethu ngoba ngangijabuleka mina ukuthi uzokungiqede ngale nto ongimele ngayo ngoba ungimele bo ungisendela ama-message uma ungangibonanga good night ulale kahle uyangifonela nawe nje ngamajosi. hayi Uxabana. hayi ene Ngizokuqopha.
Ngizokubona uzofela ejele mina ngitshela. Uzofela ejele. Hlala phasi. Uzofela ejele, uzokubolela ejele. Hlala phasi. Hlala phansi. Ukubheka amafa. Abafazi abafundile laba bahlupha la. Hayi mfethu uhlale phansi. Umakhamera uzongilethela le nonsense nje ungitshela ukuthi uyathinta thinta. Kanti umfazi kababa. Uthintwa ubani? Kamfowenu ayiwakho. Okay but asikhulume njengabantu abadala. Umfweni uyaphila. Uney'nyanga eziyisithupha esesibhedlela usho njalo. Uzwe iy'nhlungu mfethu isifuba siyambamba siyamkhipha esibhedlela. Wena ulindafe wena. Ngizothenga umshini mina walesi. Unazo ney'nyanga eziyisithupha engayithintile ukuthi asimhambise Uzothintwa uba ngoba indoda ayikho. Lo. Ufuna thintwa wena. Angisamthembi lo. Izangivukela kanjani imizwa? Angisamthembi. Ngisasaphi ngesikhathi sokuvukelwa imizwa mina indoda yami isasibhedlela. Oh. Izongivukelela ukuthi vele ingivukelela ukuthi ngenze ey'tolo uyasithola sona. Mfethu. Kusafanele mina ngothengela abantu abami. Izinto engiyidingayo mina kusafanele ngoyithenga la ngena ebafanele ungasithola mangabe ukwazi ukwehla wenyuka. Hayi bo bhuti wabantu. Wena uyanini entombini yakho? Wena ingoba welusana nami. Ngaphuma nje mina ngentoteni. Uyifaka mangabe kubantu behluna abantu. Then ngaphandle kwalokho hayi. Iqiniso lelo sisi uyayikhipha iringi yakho wena noma uyakusukela. Uyayikhipha eshiye lento kodwa mangabe ezoya kuthina siwumndeni uzofika nako. Kodwa lesithi asiwona umndeni kodwa uyifakile. Uyifakile ngoba phela bengizoba khona shuthi wazi ukuthi ngizoba khona. khona. Ngicela ukuchaza ngilinde ngichaza. Futhi shuthi ngeke ngathi ukugeyina kancane ngokomzimba. So iringi le yakudala besingimpintsha. Beyinaka ukuthi ngingabekezeleki impela uthola uthi nje seyangimpintsha. Wangangitshela ngani mina? Hayi bengitshela yayifaka uwanani? Hayibo. Hayi kamzweni sengifuna ungithengela iringi. Uyithengele uba wena. Ngizithengele mina. Angithi vele ngemali yebhuti wakho, ngithi imali yebhuti wakho iphatha umina. Amanye amanga wena into esengiqaphile lo mina. Imali yamfowenu ngimina. Fana ukuthi ngiyithengele wena ngoba ngamngichazela kwawukuthi yena kanawo amandla okusukuma phela embedeni. Njobe ehamba nange-wheelchair. Ngoba kasakwazi ngisho ukuyihambela. Savumelana naye ukuthi angikhethe, sayikhetha naye le phone ngahamba ngayoyithenga iring. Sayi-order la online ngihamba sengoyithatha. Yabona ukukholwa kwenu ikona okubuye kwayenza le ngqondweni ukuthi icindezeleke kanje. Wena ukholwa kuphi? Okay wena ngithi mina anginako ukukholwa ngumuntu wesintu nje mina kuphela. Mina izinto zenziwa ngosiko ngophela. Mina ngitheme ngikhuluma nawe wathi kuney'ndaba ezinhle akuzela nazo umama. Wena uthembe yini lo yithembile ukuthi uzofika ikhulume la ukuthi uzoqoma ngoba wena uyamshela wena. Angithi wena uyamshela wena. Manje uma suyibeka kanjalo sibe nje kahle. Mina into ede ngilindele kuka Madlozi mfowethu bengilindele ukuthi uzongazi ukuthi hayi mfowethu ngoba wawuzama ukwenza into kanje ukuthi hayi silungise kanje bese silungisa kanjani. Uyayibona. Nilungisana. Ulungisana nomfazi womuntu. Uyazi na ukuthi izingane ziyasidinga. Ingane zencane ziyasidinga okokuqala lokho kwesibili uyazi ukuthi uyamdinga umuntu wesilisa uzoba khona ekhaya. Ukusho bani ukuthi udinga umuntu wesilisa? Ezakhe ingane. Ngiyakwazi lokho. What if yena akafuna engenwaye? Angikufuni futhi and angikufuni isinqumo sakhe leso sobe isinqumo sasekhaya ngoba phela ekhaya mina angikufuni manje nina ukuthi phela kubuyele izinkomo zakini iminyaka le ngihlela kini izinkomo zibuyele kwaXhosa ingane lezi nengane ke ngicela zibuyele emasendeni amfowenu lezo sengizalisa izona ngayithatha ayibuyisele emasendeni akhe nawe ufuna ukumzalisa futhi uqhubha isibongo phela lo uqhubha isibongo nasi isibongo sesikhona umuzi wakhe ufunani iyashodi okay asikhulume njengabantu abadala mfethu asimkhiphe umama sikhulume njengamadoda sobabili khana awufuna ungilalela ngilalele ngikhulume kodwa mfethu ke ngisho wathi uyawenza lamanyala akho awuboni mhlawumbe ukuthi Linda mhlawumbe ke ukuthi uyadlula ubafo adlule emhlabeni mhlawumbe kudlule lalele ngilalele ebesebona ukuthi nangu uyadlula ngani adlule mhlawumbe kuphela izinyanga mase niyakhuluma ke njengomndeni ukuthi ngoba naku sekukanje akwenziwe kanje mase nikhuluma naye umama mhlawumbe kuyisinqumo sakho uthi uyayivumani awukwazi mfethu wemfethu inqumo zithathwa kithi kuphela yena uzozwa ukuthi ekhaya kumele kube kanjani akanamizwa yena Shuthi yena meyabekhonjwa kuthiwa thanda nangu Chonco uzokuthanda. Ilizwi unalo ngingani nokhula kwakushaya u5 ngemoto ethi hayi ngoba imoto zamyeni wakhe azisebenzele kanzima. Imoto zikabhuti nathi. Wena uhleli wehla wenyunga la. Yabo nje first kodwa bekuthiwa unentombi ngabe yonke lento yenzayo. Usuka uMaxaba wamxosha uMaxaba ade khona.
wamosha imali eningi wamxosha uMacaba wathi ngilethe intombi mina la kanjani kanje ngabodwa ayisikhwele lesi ingakho ngasathi hayi kulungile asilungisele into yethu ingcono nakhona lezo intombi ngimxoshele lokho mina uMacaba wakho wayenochuku le ntombazane yayinochuku kabi lapho nikipitile awushadile ngisho ukushada nayo ngizomlobola ukuthi kamuthi unochuku usebona abantu abanochuku ngizongitshela ukuthi emzini wami kushuthi nina naseniphala ukuthi nizowudla lo muzi noMacaba ngoba ihlezi ibiza kanjalo ithi emzini wami uMacaba ezolama wena nje ngisho ngihleli mina kuzobe so kufuna ngibekezelele lokho bafu njengabantu uyini aqhathela ukuthi bafu mina ngabona ukuthi wena uMacaba somthembisile ukuthi nizodla umuzi lo wethu nomkhwenyana wami ngishawe isikhathi nami angisafuna okay mfethu ngoba usafuna ukuba la isikhathi siyakushaya ngicela into eyodwa mfethu 1 hlonipha mfethu ubhuti wakho ukuthi usesibhedlela uyazi mfowethu ukuthi ngiyamhlonipha okay ubhuti wakho ngakho engithembile ngento zakhe akakaze kodwa athi ngena umfazi wakhe uzombheka wedwa wena uzomcinazela ngomcamelo ubhuti wakho ngoba usujahe konke usujahe ngisho izinqa zakhe lezi ngeke uyinuke kube yazi uyithole ngeke uyinuke lezi wayibonela kuqala yena uyazi bengisathi ngimbeka kahle ngizesho hayi sinobudlwana lobuhle shuthi wena ubufihlile induku emqhubeni ukuthi hayi ngingazi ukuthi ngothi ngithi ungiphansi ungitshela ukuthi uyangithanda manje wasubona ukuthi isona sinqume sithi ukulethela izidlangaleli uyangisiza kakhulu ngiyaqala mina ukubona abantu abazongilalela ngoba ngisho uma ngiyambikela wathi akafuni ukuyingena le ndaba kodwa umndeni wakho nje ngawubona usuke esayidini lakho mama ngidile naye ovalele into akevalele into ngoba lo mama ngiyambona uzongenzani uzokwenzani lalela akuyena umfazi wakho lo umfazi kamfowenu lalela ungaphinde ubeke umcondo wakho kuyima lalela umfazi egadoba nogado umfowa umfowenu umfazi womfowa awucabange wena useyinhlungwini esibhedlela kuqhamuke mina ngenza lento oyenzayo kumfazi wakho icabange lona mina ngiyakwazi ukuthi vele into elindelekile ukuthi hayi ngiyaphila ngishonanga uNkulunkulu wami Jesu ngiyaphila uyenzelani lonto wenzelani amanyala umdala cha kona nje amanyala isintu sisini sithi uyangena unkosazana mfowethu engasekho umkhwenyana engasekho uyaphila usaseyinhlungwini uyambona la ukuthaka akabuthaka ukuba ngiphumanga isipero mangabe kwenzeka shithi wena usho ukuthi umfowenu usefile lokho kushoyo cha angisho lokho upho uwenzani kufazi wakhe odokotela indlela abasitshela ngayo na ukuthi hayi silindele noma yini sazi lokho ukuthi hayi wena kunokubeka emawulindela noma yini uyazila uthobe wena ubhizi ufuna ukuhlaba umfazi ngathi nakho ngimkadelile ingane nomuzi ugadwe yimi ukuthobeka ukuphansi mawuphansi umuntu uthobekile wena lo hayi wemfethu angifune chocolate bakho mina labo bathenga ngabe bathengele oMacaba bakho nale mbalo ozithenga nathi ishayini ugqokile nje ugqokile nishayini mangabe ufuna ukudliwa kodwa ungaqoka uqondene ngilahle naleli ishayini ngoba wawungakabi lento soyiyona ungakabuvezi lobulwane kade limbethe isikhumba semvu Macaba mina ungehlule futhi usingelwanga nawe ungehlule nje angazi ukuthi ngizoyithini indaba yakho bengitshela nje mina nawe sizoqala nje into enhle ukuthi hayi sizenze njani ukuze kuqhutshekwe nempilo kubanjiswane ekhaya kwakhiwe le mfudumala TV ufuna ukuthi sizokwenza njani ukuze siqhubeke nempilo ungayisho ngiyacela bandla ukhuluma kahle ukhuluma kanjalo ngiyacela uyise zonke izikhiye zemoto zendoda yami zakwami ungaphinde umqondo wakho emzini wami singalungisa kanjalo lo muntu ucela kwamanje ngoba phela kwalofike ngayo la iyona imoto kamfowethu le ngisuka ngayo phela lapha engisuka khona ufuna ngihambe ngayo indoda yami eyayisebenzela kanzima yajuluka wena uhleli ulele la ukhamisile akanayinhlonipho masejadile ngiyambona ukuthi kahle akanayinhlonipho akaze benayo befihlele thina okay sisi mangikhulume nawe bhuti akagibela iBM uyalazi ukuthi iBM limalini hayibo hayibo uyalazi limalini iBM okay mbokachonca ngiyakucela njengomuntu mfethu nami ophilayo emhlabeni nonozwelo at least mina awunalo uzwelo wena awunalukho uzwelo nalo wena uzosicindeza kahle uzosibhidliza wena ufuna ukuthi kulento iphela ngoba mfethu i-wrong wena ubona u-wrong balento yipi into long la okay ake ngithathe ngathi ukuthi mina manje ngishela umfazi kamfowenu angiqome uzophatheka kanjani wena
umshela phambi kwami unganwasha umfazi kamfowami ngowami phela ngimshela phambi kwakho noma nje ngimcabuze phambi kwakho manje ocatshuzwa wona asengabe shuthi insizwa zikho mina ngisho ukuthi ungaphatheka kanjani wena ngalokho hayi singaxabana mina exactly ile ndlela ke mfowini angaphila afila ngayo just that amandla kanawo wethu nje ngiyazi unayo into angayivuma uthi wami ukuthi ngoba asikaze sayingquduza lalela ke ngitshele kahle ukuthi thatha nangu uyakubona yonke lento yenzayo uyibonisa kanawo amandla uyakubona ngineshow ukuthi uzojabula kabi njengoba lolu daba sengikhuluma ngoba kade abona lento kuyibonisa kanawo amandla kuyilwela akakwazi ngisho ukukhuluma kodwa kade ayikubona kodwa ngoba njalo ngiyathemba ukuthi uyayithokozela phela ukuthi kukhona umuntu akamlindele ukuthi uyamazi akazwani ngisho nanokukhuluma mfethu and akakuthandi yini manje benzani lapha mfethu bafethu lalela kahle mfethu sikhuluma uyezwa ngiyakucela i-wrong lento ofuna ukuyenza ngilalele baba uma kuwukuthi mfethu ufuna ngendlela e-right ngendlela efanele futhi kuyavunyelwana awuvele ungena umuntu esaphila mfethu awukaze ngisho emadala ejudeni ayikazi yenzeka into enjalo njengoba ukaMajozi sebakhetha yona lento yokusiletha la kuma-DVD wakwazi waphi ukuthi indoda ilethwa la ngiqale emndenini umndeni wakwazi waphi ukuthi iy'nkinga wayigciwibaza lento wayigciwibaza wayifaka phasi kokhaphethi wathi wathula amakoti thula njengalo ikhuluma loo nto ayibo wena abe sekubulele ngenduku la ngabe usukeze wabona nje ungeke ungithole kanti yobe uzongibulala ndiwakaze angibeka isandla umkhwenyana wami wangishela ngiyakucela mntaba ukhombisa ukuba indoda awuyeke lento yenzayo ubudoda futhi lokho emntweni zami nokuthi engithatha ukaMajozi uma ngabe umfowethu umbona ubuthaka ubudoda nje lobo nje okay ngikhatheleke manje ukukuncenga-ke manje because manje mengikuncenga ubone ngathi mina ngiyimpathi angihlangene nabantu bakachoncho ngiyakwazi lokho kodwa lalela ngizwe mina uthi ngithini mina ne-team yami mhlampe nomthetho uma ukuthi kufanele siwufake sikuphuca izinto zasisi sizibuyisela kuyena asinqeni futhi nokukuvulela i-protection order ukuthi ungasondeli kuyena thanape hayi pewe hayi bona mfethu ngizokunikeza malokugibela ukaMajozi uma ubuya uyangishalenja wena uyangishalenja hayi challenge accepted challenge accepted gibela let's angifuni le mani ngihamba unayo imoto wena nayi imali yokugibela lezi imoto zakho thi imoto zami hamba ngokukhiye bazosala la kimi manje wemfethu yabona into eniyenzana nihlangane ngami wemfethu uthi pe nihlangane kahle futhi nihlangane ngami uthi pe cha okaMajozi nihlangane ngami la uthi pe wena uthasi lalela mina ngifuna uthi pe wena uthi pe ungangizami mina uthi pe wena sengibona ukuthi umuntu obhidizayo okay lethathu uzoyisho nje ngizolungisa ukuthi wena ungazwi ungangeni umfazi kambe wena esaphila ilokho kuphela wena kaMajozi yini oyifuna ake ngizwe nawe akafuni wena ngifuna iphisi yokuhlala nabantu kodwa iphisi uzoyithola nje silinde ayithola wabo wena ikephi iphisi ugulelwa umyeni wakhe uyapantswa endlini nangu wena uyangipantswa ikephi iphisi lapho ugulelwa uyakotshwa uyakotshwa ngayibeka kabi uyakotshwa hawu kahle into abesiyenza ukuthi ngiyabonga yabona into ethi uzixabanisa phela ngiyabonga nangu 20 rand nginikile baba le moto iyasala phela le moto hayi cha singabeze kubizwa amaphoyisa hayi nangu ukhiye ukephi manje iBM ngizohamba ngalo ngoshiya le ukephi ukhiye uyahlupha lezoyilanda imoto zakwami lezi sendoda yami yazijulukela okunye sokuqeda nomthetho mfethu uma ukuthi wena awulaleli sikunikele u20 rand ukhiye ungakuthina manje okay uhamba nalo okay ngeke uze uthole naka mehlo ngeke nanga mehlo hayi nazi insizwa ke nazi insizwa ziyaphila nazi insizwa ziyaphila uthembele ukuthi unemoto wena ngani uthatha nangu ukhiye wakho nayi insizwa ngiyangenza ubuntu nangu 20 rand uzofika lokho wena awuhlukile nomthakathi wena uyathakatha imalini u20 rand kuphela ngoba nezinqa zami ngokuvikela izinqa zami noma u30 rand cha
asizwe ikhiye zemoto. Hayibo imoto yani u30 Yiyo lento eningilethela Me- yona. Iyashoda. Abe sefuna mhlampe Yiyo yashoda lento eningilethela yona. mhlampe yashoda Ni- hamba Nizomhlambalaza, nizomhlambalaza, hamba kahle, kahle. sesikunikile ke imali yokugibela emzini wami ungaphinde. Kukithi lapho kwamanje ngizongena lapha. Nawa amehlo. Yeah. Ngizoqasha ngisho i-security. Lezi moto ufuna uyaphisa nazo Hayi. wena. Muphe. Ngisho ngamuka umfowethu ngisho ngenzani kodwa wena ngeke Kodwa imoto uyithole. zakithi zizobuya. Lento yokuthi uzoyenza kambe sakuthatha uhlupheka vele Futhi- usuceba ngathi. futhi Khona akukaze kwaba Hayi, u30 Man, baba akukaze kwaba Ukhona u30 rand yini? so uthatha u10 rand wami lapho akukaze kwaba u30 rand mfethu Cha ithatha le mali yakho mina ngisazokwenza akukazi. imoto nisazoyibuya. 22 rand 23 rand 25 rand Uzofika hamba ekhaya. Lo Uzofika wakithi ekhaya. futhi. Hey. Ngenkomo zakithi Umuntu efundiswa akakahambe nje nganoma esela ngentanayo, ngonyaka lapha ko. ongenamonto agibela itekisi bo. Hawu. Hayibo sasasa. qhubeka Uzayikhokhobala. qhubeka Hayibo wazini wena Qhubeka. nge-BM. Wazini. waqhubeka nje Yilo la bese sikwenza uba nempiko iBM Sebenza lakithi. sina sejuluka La iBM lakithi phela. Uyadla kuphela into Uphuke we-BM yazi. kuyimanje. Asinandaba naloko kudla. Ukhona usekhaya. uphuke we-BM ngoba phela unanesipele Oh. kodwa kusalayo sihamba nawo ke Hayi kahleni bafowethu. Ukhe kanjani manje? Nanzi imali yokufika ekhaya. nansi imali yokufika ekhaya Uzofika ekhaya. hamba Uma ufike ngani? Ufike ngani? uhlangana aphi Ngoba naye ufonela mina mangabe enendlela. uzodrive wayithina-ke Zilindele manje imoto. angithi nansi imoto Afike sikuphucile imoto. Indoda yakho le. abe Indoda yakho kaMajozi le. Amen. awushonga ukuthi umfazi kamfweni lo Cha, Hallelujah. uyabona umjolo wakho lo. Makade Uyabona ukuthi kahle yiyo lo mjolo wakho menza uphakama ngakho. Uyajola la. uyangibona mina uyangibona mina Ngiyakubona. uyangibona ngimnganani Ngiyakubona. ngingakwazi ukumuntu angakwazi Ungakwenza kanjani Unomuntu wakhe. Hayi Unomuntu wakhe. kaMajozi. Uzomhlambalaza. Uzongihlambalaza. uthi wena manje so wena uthini kumina uthini kumina Ukuthi kuphucwe into zakithi. Yebo. Wena uthini wena? Ezakhona. Wena uyanini ngosebenzele zakho? Uzofika ekhaya wena uzobona. Uzongenzani? wena nje fethu Uqonda ukuthi uzaphelela la. Protection. Bayahamba labafowethu. samba naye Uzongenzani? samba naye uzocwala ngathi Ubona wena. ukuthi ungilandela isquad. Uzocwala ngathi. Yebo. Usuke ehlule nje. Hawu. Ngiqale emndenini. amanyala lawo wenjani Ngithi ngiqale emndenini umndeni Ake wangizini. kulungile. Kodwa ayizukuphela kahle. amanyala lawo wenjani Ayizukuphela kahle. Asazi Kulungile. ukuthi ayizuphelela abantu Ake ngithi kahle mina noma wena. masudinga mina ngingasaqhamuki. sesinanku ukhe wakho fa esiphameni mama Ungasaqhamuki. Hawu. Hawu Ndoda uzongikhumbula. yami eyodwa la ivuka. Futhi ayikho into Belele bekhamisile abanye. Ayikho. umsiza ngokumpanza Ngimsiza ngonke. iphila indoda ungcolile Ubani osengifuna ukuphatha? hey fusek man ungcolile fusek Ungambona Hey, unamesikezi. Fusek. Ingane sisahleli nazo sibuka isivi. Fusek nje. Ayiqa mama ngathi uyayibiza ugogo. fusek Uthwenzani? Fusek. Uthwenzani? awu Uthwenzani? uzama ukwenzani ngempela He akunamandla nanokuba namandla. hlala phansi mfethu ngifuna ukuvala i-episode Usuzoyihlambalaza futhi. ngifuna ukuvala i-episode mfethu okahle mfethu awuhlale phansi Awusuzoyihlambalaza bazothina abantu abakho. hey fusek man Asiqedile kodwa. fusek Asiqedile kodwa bafana. Ngikutshela, aqosha ingane, afuqa mama ngathi ugogo uyayibiza. Uyanibiza ugogo kanti Ufuna ayiqosha. ukungibisana ngomsuku kababa la. Uyambona? ngawo. ayibholentsha leni Sikhona. Ulinde ubhuti wakho ke kwayona leyo nto oyibizayo ngoba kufanele noba ngabe ungibiza kanjalo. Fa ungihloniphe wena ngumakoti, ngumalokazana Yimini kuwena. indoda la. Uzongiyela. uyindoda kaba wena Yimini indoda. Uyindoda kabani? Sana nje uhamba unikezana. Uyindoda kabani? Kodwa mina ngibe nendoda enje. uyindoda kabani wena Ngeke ngibe nendoda enje. Usumphile na. Angeke. Hawu. Ingoba uzazi ngawe ukuthi uziphethe kanjani? Ngiyaba usumphile. Mina ngayalwa ke ekhaya bhuti. Ngayalwa ekhaya ngilinda indoda yami la. Ngilinda indoda yami izibe right. Endizoba right futhi. bafethu sizoyiqedela nomthetho le ndaba le ngeke lo muntu lo akaqedi and unenkani engenasidingo Ugibela itaxi. uyahamba mfethu sikunekezele imali mfethu Wena siqedi ngawo. sikunekezele imali mfethu kodwa Uyithola irice imali I-rice okugibela noma uzothola iyashoda. namaluzi uluzi lapho uzowuthola. Cha Uboss asiqedile wakho, no ushayayo Ufunani? uzophuma. Ufuna ichaze nje yini ukuthi lento akayenza yini yakhe semotweni sihamba soyithatha manje imeeting le. Imeeting isunyashishiswa la. Sesiqedile futhi ngawo. Siqedile Mangishushiswa la ngawo. ayikakaphelile. Shuthi usaya kwenye umhlangano ozobusa ekhaya. Wabani? Oyenzela uchaza nokuthi Wabani? Ngiqale kuwona nje wasekhaya umhlangano. Ngahluleka. Shuthi ngenanga lahle la.
endlebeni zakho safuna ikuchazele kahle ukuthi kwenzeka kanjani le hayi kulungile-ke lapho kusho ukuthi sekokhuluma umndeni wami nowakho bhuti ngoba nami nginababa abazali yebo sengibachazelile futhi ngalo lonke lolu daba finish singadlala wena kulungile-ke mfazi Ngiyabonga, ngoba bhuti. Hayi monto umnyeni wami ayisebenzela kanzima we belele bekhamisile bedla obhosi hey mani lungile bafethu siyabonga ukuthi niyibukele le episode noma ke isixazululo singakasiqedanga kahle hle kodwa siyathembisa ukuthi usisi uzoba free from igilamkhuba nje ezambe zisebenzisa isiko nesintu endaweni erong ngiyabonga angishongo ngilibizile igama lakho siyancinzeka phela ungakhohlwa ukusubscribe abalambayo nina abasuzuzalule ihluphekweni noma kuthiwa abalamba balambele abafazi babafowabo bephi nakhiya letha nala kamajozi lana pho bengizokwenze njani ngoba ngiqalile kuma wakho nobabakho bacaca ukuthi abangiseki mina hayi hey nkulunkulu sekumele manje alibuye lelo shame khumula mama ke awu kwashayeka mina hayi ngizoyishayela mina yena ngicela uphindisele ngale ndlela engishaye ngayo ngale ndlela engishawe ngayo nali ibhounce lilamula soxabana ngangakaze ngilicele kuyashoda okuye kuyashoda okuye kodwa lezi imoto zizobuya kumina ezakithi Hayi wena. ezakini akuzona ezakho wongenalutho wena awunalutho kupho onalutho kwakho kupho kwakho kupho kwakho Kupho kwakho. unani kupho kwakho ubhuti wakhe west enkulu imali le Oh, wena kwami yikho ufunde lokho laphaya engikuthathayo. uhlale lapha Akwami esikoleni wafeyila lapha esikoleni uzidlele uziphuzele wenza yonke into uhlezi ufakelwa imali la ngikubekezelela nalokho nawe sakufundisa evasithi ngaphasa phela mina ngisabona ukuthi ngaphasa njengoba ngisebenza nje imali yakithi le kwenza uqhosha wena yakini wayenze njani angithi wena yakho wawuyiphosa emgqomeni kwe yakini kodwa kaMajoseph wawuphiwa nawe yakho kulungile kaMajoseph usufunde kakhulu faka into zakhe ekhukhwini usufunde mfethu kakhulu wena wayekelani ngoba nawe wahamba wasuka le ko-Cape Town kukhokhwe inkulu imali wafike wadakwa waphuza wabuya nani Eyi, nanonyaka ukuthi wodwa indoda funa iyosebenza indaba yokufunda futhi bayazi wabona Manje uyanini kwakona ukufuna umsebenzi? singifaka khona kokapa lapho uyanini ukofuna wona-ke umsebenzi wamadoda ngiyasebenza njengemoto mina ukufuna ukusebenza oyibo ziphi imoto wenzani ngiyabona livena ngathi uyakhalela ngisebenza ngalo ulenzani le-BM akhala ngayo ngithutha ngayo istaff lapha ngisebenza ngayo lo hayi ngizokubuka ukuthi uzosina esitafini sakho nawo amehlo uzosina esitafini uzosilanda ngani akulungile kaMajoseph asiqedile mina nawe hayi isitafu usifuna ukulandwa ntambama nangi udrave yogibela itekisi hayi asazi bafethu kulungile subscribe awulike ushare i-channel yakho umjolo show umjoloshow@gmail.com if you have any inquiry mawukuthi ufuna udlala matifana azoba u-DJ wakho MC wakho noma ngabe yini ocabanga ukuthi ngikakushayela yona kuze uDisemba manje festive season isandla siphakeme dlala matifana@gmail.com ungakhohlwa ukwenze njalo sihlangane futhi ku-episode elandelayo sibonga kakhulu ukuthi-ke ubukele i-episode yakho yanamhlanje siyabonga kakhulu nibe right bafethu uNkulunkulu anibusise dadewethu siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu nami usukumelani hlala phansi hawu uzongidelanisa nomfazi umfazi wani hlala phansi ufune ngidilike nje umfazi